Nekuvele kuphele konke-ke mase kunje. Isona sami kunzima ngempela. Ngikuhlezi kunzima kanjena ngempela kumina. Angazi ngempela ukuthi ngenze njani manje. Yazi kodwa okungcono yini? Ngcono ukuthi ingane idliwe inawo purpose irati. Kodwa kunzima. Bheka ukuthi sihlalaphi. And ekhaya nawo ulobolo ubeke ngami manje ngoba sewulobolile. You understand? Manje besohlala. Kuba kunzima. Cha bese nesihlala ekhaya phela. Ngabe sengilobolile sakhumuzi saba right. Abangani bami mina ngifunde nabo esikoleni banemizi bashadile. Banezimoto bahamba ngeimoto eziphezulu. Yabona? Konke nje ku right. Mina sahlezi ngifoqokile nje. Ngijwabukile anginalutho. Anginangisho isicathulo. Ingane siphila ngempahla zokunikezela. Kunzima shame. Ngicela ungithembise nje. Asikisi ngicela ungithembise ukuthi uzonuka. Usazoba right. Angeke ngalungi mama lalela. Musubalisa. Understand? Fanele ngibalise kunje. Yabona ngoba siphila nje kunje. Siphilela usuku olulodwa. Wazalwa wena ngosuku olulodwa. Uzofa futhi ngosuku olulodwa. Understand? Okwenzeka izolo uwazi nokuzokwenzeka kusasa uwazi. Okwenzeka izolo kuthatha ngokuthi awazi kwenzeka. Bekumele kwenzeka. Understand? Yabo inyoni akukho le ndima ngathi. Understand? Uma singaya ukuthi abangani bethu esikhule nabo banani should not uzomela sife ngoba nami ngizomela ngife njengoba ngoba phela abanye mfunde nabo bafa kulona inkosi. Yabo masingaya ngokuthi usibani wenzeni abanye banokwenza uthola ukuthi umuntu wenza uganga aphumelele omunye aphumelele. You understand? Ngenxa yakhe ukubona ukuthi umuntu wenze yini ake thina siyibambe khona la kuhluphekile sibone ukuthi sizophelela laphi. Hayi kodwa kunzima shini. Mana ngicela ukubuza. Ngiyahlukumaza ngokudolela. Angikunikeza peace. Ngiyagodlela uphansi khali. Ngokuza uSmile. Uyazi ukuthi kunabantu abanemali kodwa umuntu eshode ngepeace. Abe nayo ipeace ashode ngomuntu ozomelisa. Thanks. Leyo nto ayikhulumeki public kodwa enzima yazi lo nto. Omunye uthola ukuthi unenkinga engachazeki. Public. You understand? Wena yakho iyabonakala ngoba ugqoka impahla endala ngithi. Musuqoka ezintsha futhi zizobonakala. You understand? Okubonakele kudala mase ngikusha kuzobonakala futhi uchaze ngikushayo lokho. You understand? So ungamali kuzoba right. Okubalekile ukuthi sifana nezintuthwane nathi siyavuka sinyakaza. Hayi kiss. Azongikhiza isibongo. How mfethu?